Ngikubingelele ngiphinde ngomukelo kweSimanzoni sikulethela zona iy'ndaba ey'fika ngasoke isikhathi kubatshazwa-ke laphana-ke ubuhlakani nobuchule bakhe laphana-ke uSikhenqe umfokaBiyela njengoba-ke sazi ukuthi-ke mbukeli-ke uzodedela-ke laphana-ke i-albhamu yakhe-ke esihloko esithi-ke ehlane lapho-ke evunulwe khona noma-ke egqoke khona-ke izikhumba njengabanye-ke lapha-ke abathanda kakhulu-ke ey'nkundleni zokuxhumana-ke abayibiza ngabo-ke odudukwe lapho-ke abathanda khona ngempela-ke futhi-ke lokhu-ke kubonakalise ubuhlakani bakhe laphana-ke yena-ke uSikhenqe umfokaBiyela laphana-ke kuwona-ke uMaskandi mbukeli-ke muzobuka nje laphana-ke yona-ke i-cover ye-albhamu yakhe ngempela ukuthi-ke cha ngempela-ke kusetshenziwe kakhulu-ke siyathemba-ke ukuthi nomsebenzi-ke ongaphakathi kuyona-ke le albhamu athe asethulela yona njengamanje azoyikhipha kungekudala nje yena-ke laphana-ke umfokaBiyela-ke okunguSikhenqe enyakeni wawo laphana-ke u-2025 mbukeli mawuye laphana-ke ezathu i-comment section mbukeli sezo uvula ukuthi ngabe-ke ulindeleke iy'ngoma ezikanjani njengoba-ke usuthe wabona-ke yona-ke le CD cover yakhe-ke laphana-ke umfokaBiyela yawo-ke u-2025 esihloko esithi-ke ehlane laphana-ke mbukeli siyabonga. Ngigama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle ogqoka kahle ucula kahle odume kahle ngidlala amayithi ngidlala amayithi unyaka nonyaka alikela mahhala ngiqhama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle odume kahle ogqoka kahle ucula kahle odume kahle noma lo mculo onzima uya ngokuthi nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa yona. Noma lo mculo unzima uya ngokuthi uphila nobani uhamba nobani uhlala nobani ushaya wedonsa yona. Ngidlala amayithi ngidlala amayithi unyaka nonyaka alikela mahhala ngidlala amayithi ngidlala amayithi unyaka nonyaka alikela mahhala ngiqhama kujabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle. Ngiyayiphatha mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi mntanami bazobulala ngicela uye ekhaya. Ngiyayiphatha mina lo mculo kade ufuna umama ekhaya yethi mntanami bazobulala ngicela uye ekhaya. Ngiqhama jabula abantu bethi thina siyamazi umfana ocula kahle obhala kahle.